Siphinde-ke sikwamukelelana-ke enkundleni yamaphupho. Siyaxolisa kuthatha isikhathi eside nongakhoni ukuriplaya kulabo esuke bebuzile imibuzo-ke ingenxa yebhizi-ke umuntu asuke ebhekene nayo-ke. Kanti-ke ungakhohlwa laphana-ke uku-subscribe-a-ke, ukulayikha kanye nokushera-ke. Namuhla sizobhekela laphana-ke iphupho elikhuluma ngemali emhlophe. Uma uphupha imali emhlophe bekunikeza noma uyicosha phansi noma imali emhlophe uyothenga ngayo. Lokho-ke kuwena kusuke kubika inhlahla yemali, kusuke kubika inhlahla futhi engase yenzeke kuwena. Kanti uphupha ulahlekelwa imali emhlophe. Uphupha ulahlekelwa imali emhlophe noma bekuntshontshela yona. Lokho kusuke kusho ukuthi ubalekelwa iy'nhlahla onazo-ke. So-ke kufanele-ke uqaphele kwizimo-ke osuke ubhekene nazo-ke. Kanti ungakhohlwa-ke laphana-ke uku-subscribe-a nokulayikha-ke kanye nokushera-ke ukuze nangolunye usuku-ke sikwazi-ke ukukupha-ke amanye amaphupho-ke. Inkosi ithele umusa. Sawubona.